Tabeni soyajola, okay, ukhuluma amanga ke manje. ULebo umfana or untombazana? Angazi umfana or intombazane Lebo. Ntombazane. Intombazane, sowujala namantombazane, wow. Hayibo Ntabeni. Ngiyeza lapho, ngizoza nje. Samlanda lo Lebo. Ufuna ukumbona. Ethi ngimbuze. Siyabona kuphela noLebo as like Okay, so wena since ujola noLebo and noVusi, so uthanda bani? Asijoli noLebo, siyaphana kuphela. Niyaphana kuphela. So why Milo u cheat on your partner? Why? Why are you cheating? Eish, labo Lebo umuntu grand. Hey bantu. Hey lo mfana. So why ungajola noLebo once? Eish, hayi nayo nosinaka mara inkinga mayenza ngathi for uLebo. Ngoba izinto nje uma siphila nje sizwana siphana kuphela bese ngiyazabela mina. So ufila kanjani? Uthi uLebo uyamopha and then wena uyahamba. Yo mara Tshepo, lento oyenzayo mina shema ngi-understand, angi-understand. Muthi sorry, why ayenza lento? Why uyenza jwalo, wenzani? Yini lento oyenzayo kahle kahle? Kusho ukuthi so angi-understand, uzoyibeka kanjani manje? Are you bisexual? Kwenzakalani? Ngitshele, khuluma nami. Otherwise ngicela ulethe yonke into mina ekuthengele yona or ngiyeza ngizozilanda cause manje I can't. Yangibhora, yangidina nje yonke lento oyenzayo amakaka. Phendula, uthulile manje. Hayi, no stress, no stress, no stress. Awuna stress, ngizoza ngizozilanda into zami. So manje wena nje. Wena awu mind if your partner break up with you? Hayi, nce sihlukane noLebo, ngizahamba yonke sihlukane. Ufuna uhlukana noLebo? Yeah. But uthe wena awujoli noLebo mos, niyaphana kuphela.